UMaskandi ukhala ngabahleli bemicimbi abagweva nemali. Udaba osimangaliso njengase isolezo liwela umfula ogcwele. Ilink ilapha ku-Facebook. Sanibona senimele end of isobethu kunodaba olulaphana under uMaskandi feature kwisolezo. Kufundeka kanje umculo kaMaskandi ongomunye wabangaconsi phansi kule ndima. USaliwe usakhale ngabahleli bemicimbi eyahlukene ebasola ngokungalenzi iqiniso lokubakhokhela kahle nangesikhathi esifanele ngomsebenzi abasuke sebewenzile wokunandisa emicimbini yabo. USaliwe usho njalo engxoxweni nesolezwe ngempelasonto esemcimbini igcwele Spring Picnic obuse-Hollywood's Kings Park Stadium eThekwini ngempelasonto edlule, lapho abephelezeleke khona udadewabo naye ongumculi uNdoni obezonandisa kuwona. Leli ciko libonakale lenza into enhle ukuthi nakuba belingamenyiwe ukuzonandisa kulo mcimbi, kepha langena isiteji ukuzokweseka udadewabo, labhika ingoma naye ngenkathi enandisa ukusiza ukujabulisa abalandeli bomculo wabo. Ebuzwa ngalesi senzo sakhe, uthe bengamaciko babhekene nenselelo enkulu ngabahleli bemicimbi abagweva nemali yabo uma sekumele bebakhokhele ngomsebenzi abawenzile. Yingakho ngibona kufanele ukuthi uma kukhona iciko elenza imicimbi emihle njengalo okuzosiza ukuthi sibeke isinkwa etafuleni emakhaya ethu, nami ngibe khona ukweseka lowo mbono. Yize bengamenyiwe mina siqu sami ukunandisa kuwona, kepha ngibone ukuthi kungaba yinto enhle ukuzokweseka udadewethu obemenyiwe kuwo. Usho kanje. Uthe amaciko amaningi ikakhulukazi asendimeni kaMaskandi angamfakazela ukuthi kunenkinga enkulu yokuthi basebenza kanzima, kepha kwesinye isikhathi bengawutholi umvuzo wokuzikhandla kwabo ngobuciko babo. Kuyenzeka uqashwe emcimbini inqwaba, kepha ibe mbala kakhulu wakhokhelwa imali yakho kuyona. Yingakho kungijabulisa ukubona amaciko esinawo endimeni njengoba kwenza ukhuzane kanjena, esilekelela ukuziphilisa futhi siphilise nemindeni yethu. Ngoba kubuhlungu kabi ukuthi ususebenzile, kepha lokho kufane nezelezo, kusho uSaliwe. Ucebise ozakwabo ukuthi baqaphele kakhulu lokho ngokuthi bengabe besaya emcimbini okusuke bengakhokhelwanga kuyona ingxenye yemali okusuke kuvunyelwene ukuthi bakhokhele yona ngomsebenzi wabo ukuze kugwemeke izinkinga ezinjena kubhekwe phambili. USaliwe Ndonakazi ngowakweSakwaMthetho Empangeni enyakatho yaKwaZulu-Natal unama-albhamu omculo wamaskandi esingabalwa kuwona ethi Imikhuba Yejongo neyaBashayi Endishini ango-2020, ethi Zingishiyile Zimhlangene yango-2022, ethi Umfana Wezinkomo yango-2023, ethi Emabhukwini Amafa yanyaka yenye nadlisa ngayo kulo nyaka esihloko sithi Amalandi Amathathu. Kuthintwa omunye wabahleli bemicimbi uMnumzane Sayi Nxele ukuzwa umbono wakhe ngalo daba. Uthe into esemqoka kulokhu ukuthi iciko nomhleli womcimbi benze isivumelwano esibhalwe phansi sokuthi kuzosetshenzwa nemibandela ethile. Lokho kusiza ukuthi kube khona ukuzibophezela kumhleli womcimbi ukuthi uzomkhokhela ngempela umculi noma iciko elithile, nokuthi nalo iciko lizibophezela ukuthi lizoba khona emcimbini ukuzonandisa kuwona. Okusiza ukuthi kungabi lula ukuthi umuntu enze noma yikanjani noma engabe esakwenza akuthembisile, kusho uNxele. Elanda uthe enye inkinga ebakhona ukuthi eminye imicimbi isuke ithembele kubaxhasi abasuke beyixhasile, okuye kufanele ukuthi isikhathi esiningi umcimbi wenzeke ngempumelelo yokuqala ukuba bakunikeze imali abakuthembise yona. Lapho-ke kusuke kumele ukuthi ungathembisi isikhathi esiseduze kakhulu ukuthi uzokhokhela lelo cingo ngaso, ngoba kungenzeka kube khona ukuhlambalazeka okuthile. Usho kanje. Ya, indaba siyibamba lapho-ke, siyithatha laphana kuyisolezwe, ilink siyithola ku-Facebook lapho kade bekhuluma ngobani, insizwa laphana uSaliwe Sentuli Ndonakazi owayekhona-ke emcimbini waseThekwini eHollywood's Kings Park igcwele Spring Picnic, kodwa yena owayengamenyiwe owayezoxhasa udadewabo okuwuNdoni. Right, sibonge kakhulu-ke. Indaba yethu iphela la, bekuyilokho esizokuveza njengamanje. Sibonge abantu abazile ukubukela lolu daba, balilalela, ngiqhubeka subscribe and like, comment. Lokho kuyayiposta kakhulu i-channel. Kahle, ngiyabonga.